nawe ukuthi ngenkathi ucela wena usuke umi kuphi. Oh haleluya. Amen. Angikwazi ukuthi ngimi la bese ngithi ngizoyikhanyisa leya-plug, ngizoyibonisa. Oh haleluya. Ngoba phela angithi angiconnectile kuyona. So angikwazi ukuthi ngime lapha ya bese ngithi ngoba ngime lapha ya ngizokhomba nje umunwe iplug misiyakhanya. Oh haleluya. So kuya ngawe ukuthi wena uconnecte kangakanani kuye. Oh haleluya. Lithi iBhayibheli sikhonza uNkulunkulu onejealous, akafuni ukuthi umxubanise nabanye oNkulunkulu, kodwa uma ngabe ukhonza yena ufuna ukuthi ke ukhonze yena yedwa. So sikhonza uNkulunkulu onesikhwele. Uma ngabe vele usanamanye amathemba, uma ngabe usanokunye othembele kukhona, vele naye uzogoqa ezakhe izandla akubuke. Kodwa uma ngabe usunamathele kuye ngeqiniso, yena uNkulunkulu ozwayo futhi ophendulayo.